Ngiyabonga abantu baNkulunkulu uShembazane Busisi. Indaba kaShembe ithatha ubanzima. Akekho wayazi ukuthi kuzofika kuzozala. Kepha ingoma la ekhaya ithi indlela zakhe zaziwa kuye. Amen. Ingakho namhlanje sila. Kwaphela uShembe yabambela abantu bakhe ngephupho belele. Namhlanje aniphuphi nibona thina sikhona phakathi kwenu. Ngiyafisa ukuthi ngonyaka esobuye sibuye ngawo la. Nisale nibaphendula abantu ngifuna ibe mhlophe yonke le ndawo. Ongeze ngeza la. Uthi ngiyathanda ukuthi amanazarete awukahlale ethokozile. Nina ke balelizwe nibe nenhlanhla bala esiphi sihle ngoba nithole isonto lo isonto lifana neminyaka emithathu abanye bake bathola usuku olodwa bajabule baze bakhala inyembezi nina nithole unyaka wonke nina asazi kwesilibone nini nosale neshisa nje nina kwaze kuphelele wanyaka kuphinde kuphelele lo nibonga uthando ethandwe ngalo emzini wasebuhlini namhlanje. Kukhona ke isitaba esibi la eManazaretha njalo mase sifika endaweni abantu bahlakazeka bahlukane bangabe nombono owodwa. Abanye badoze babhekele abanye badoze ingakho ke namhlanje usetshenzwe kwazi kwaba yilesikhathi akade besebenza wacela intethelelo kwaba mkhulu. Akade bekhona babonile ukuthi njengoba ngimilana nje kusetshenzwe kwazi kwaba lesikhathi. Kodwa ke ithi incwadi ungayiyeka yini inkabi yakho ibhajudo odakeni ngoba uthi wena yisabatha ngoba uthi uyibheka ngale sikhathi edlulisa abantu ufithi seyifile. Ingakho ke nalamadoda la wade sebenza la bese sipashiwe odakeni ipulpit ingaphili kwafanele beze bazocela ukuthi baba sicela ukuthi sisebenze kuze kube ile yangathi mina inkosi inibusisa. Into mayisho uShembe isukuyiyona. Ngiphatheka kabi ngomunye wabavakeli bami ohambile emhlabeni. Owake wafika ngesabatha egula ngomnyaka. Ethwelwe. Base ngithi konje ngizokwenza njani manje makunje? Yase liqhamuka icebo. Yase ngithi hayi awake baletha amanzi ashisayo. Ngalisa batha emva kwenkonzo yasemini. Kazethe bamphuzisa, ngabusisa kazethe bamphuzisa. Wayendo washa amathama abamathathu wasevuka qinqo. Amen.
kodwa ke manje useshile kumcela indlela enhle bana bakubo bamemukele noShemba bamemukele nami futhi ngiyamthethelela konke akwenza kuba akukho kube ngakubone kwenza phambi kwami kodwa uyahamba ngendlela nje ngobuqotho ithi azamukeleke kwelizayo aphenduke bese bheka kuthina siphele wamoya wayenawo uqhubeke nathi ngoba phela yena usephumule icala sesele nathi ngibonge ke nginibongele nonke bantu balelizwe ngalenhlanhla ehlele phezulu hlatha ukhushula uShembe namanazatha asebuhlini yabona mangifika uShembe namanazatha asebuhlini isibusiso esikhulu kabi leso esingaziyo ukuthi sibongwa ngani ngibonge futhi nokusiphatha kahle kwenu la esiphe sihle sibe usifikile nje sihleli kahle engathi noma sesihambile naye ngingasala nihlale kahle ningaqophani ngibonge ke nokumukelwa ngezandla ezinhle nezimhlophe nezifudumele lapha emzini wasesipesihle ezweni lasemsinga angazi noma ikhona emsinga la ikhona emsinga la engathi ngathi masaba la bese siyathula isibhamu sisabe sisadukule lapha kube khona ukubonisana kubantu behleli bese nothando luba khona phakathi kwabantu kwathi mabengabe khona bangabonanga kahle babuyisane babonisane ngokukholwa ngoba kunzima kabi ukuchitha kwegazi emhlabeni kodwa ke uthe umfundisi inkonzo ekseni uthi ubaba mkhulu kulelize wafika wathi mayefika kwasekwenzeka enye inkinga nina amaNazaretha la bacelela ngani intethelelo la abantu abezalela cala ngoba phela seniyaphenduka naba amaNazaretha wayezophemba nina uyena wafelwa ngamathi nina nenzeni ngoba mina ngizonicelela kubaba mkhulu ukuthi labo abenza lokhu ya seshayile baba mkhulu manje akabathethelele kufanele benganike bantu balelizwe nihlangane ngamakhanda ngoba senamukela uNazaretha yena undaba ezithaza angamukela uNazaretha kodwa nina abantu bakhe senabukela uNazaretha kufanele nihlangane ngamakhanda nibona yini ningayenza ukuze ubaba mkhulu ngale ashaya phosisa mina emzini wasebuhleni ngiyinkosi yesihlanu yoba ngiyinkosi yesihlanu ukuthiwa kuyobe sekubuyela baba mkhulu manje njengoba sebuyile baba mkhulu bonani ukuthi nenze njani abantu balelizwe ngibonge ke nenjabulo engiyibona ibhalwe ebusweni beni bantu balelizwe engathi ngahlala nithokozelana ngazo zonke ikhathi njengoba nginibona namhlanje anisayimisela ukungibona ngihleli phansi senifuna ngihlale itisi usathi ngiyangapha kufika isitezi ngiyangapha khona isitezi kodwa phela ke
ufike isikhathi washo ubabamkhulu washo umkhulu inyanga yezulu lashilanga umkhulu ilanga ubehlala endlini zamasoyi makushiwo kunyanga yezulu athi naye ifuna ukuhlala izitezi manje ayidaba yamasoyi lo wena kenze iqali naye akusekho lokho ungathatha uNkulunkulu umfake endlini yamasoyi namhlanje senakho izitezi amen engathi uNkulunkulu anipha amandla niphumelele konke nikufisayo amen noma isikhathi sibe sincane kepha sikhulu kubantu abakhele umuzi nabafaka isandla kusona kulo muzi isikhulu ngoba inhloso yabantu abakhale izinto zibe zinhle kanje basuke befisa ukuthi uShemba nyathele ezweni lawo ngoba kuthi uShemba mayisefikile kujabula yonke into ekhona phansi komthunzi welanga kuye ojabula ngisho amathambalele phansi komhlaba njengoba sikhona la sihlangene la sizogeza nabo bonke abaphilayo nabangasekho nabahamba behamba ngezimpi sizobageza sizobavala amanxeba sicela lokho abahamba ngabo uphele baphephe la bekhona bese bebuyisa amandla okuphila kuthina sila emhlabeni uma kufika uShembe kufika ukuphila endaweni nasezweni ubuShembe ukukhanya futhi uShembe ukuphila uyaphilisa njengoba silapha nje sizonxusa ubabamkhulu kuthayikisa abantu ukulalana nokuchitha igazi okungenasidingo abantu bathandane bahloniphane babekezelelane makukona ukusizi bahlale phansi baliqaqa usizi bangayiqaqi ngempi into yakhe impi iyabhidliza ake uNkulunkulu enza abantu balisabe ihlazo njengoba ngilani zonivuselela ekholonini nakho ngizonazisa abantwana baNkulunkulu ukuthi ngisenani ningaze nizizwe ngathi senilahliwe silani ubuShembe ubathanda bonke abantu bakhe naye abamthandayo ubathanda ngothando lonke olulinganayo siyobuye sibuye size la ekhaya wasibonile ukuthi siyathandwa la ekhaya isizulu sithi lapho khona khona uthando nendlela ikhona yoba ukhona futhi indlela yokubuya ngelinye ilanga nohlala njalo nilindile eManazaretha lihlalele eThebile ngoba kwaziwa ukuthi uShembe uyofika nini
ahambe nini ushemba uzazela ukuthi ngifika manje ngihamba manje uthi ngeke sibe sinilethele one day ngoba sesinibonile train khona uyazi kumjabulisile ukubona umfundisi wenu uNdlovu ejabulile manazatha lelizweni imjabulisile umfundisi wenu engathi uNkulunkulu anibusisa anohlalela emthandazweni maNazaretha lithi manithandaza nisho ukuthi shembe uma ukhumbula abantwana bakho nathi ungasikhohlwa usikhumbule nathi nje sesiyahamba ngomsombuluko kodwa umoya sifike nawo uzosala nani incwadi ukhona nje ubaba lo undisi ofunde lapho incwadi Jakobe 5 verse 7 young man Gunani uvele mafi uzobiza ungayifunda bangifitholile ngakho bekezelani bazalwane ngakho ke bekezelani bazalwane ize ifike inkosi bekani umlimi uyalinda isithelo somhlaba esikhulu ebekezelela sona size sithole imvula yokuqala neyamuva bekezelani nani niqinise
bekezelani nani niqinise izinhliziyo zenu ukufika kwenkosi izinhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele ingavungamelani bazalwane imabukelo baba uthi bekezelani nani niqinise izinhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele ningavungamelani bazalwane nikiyeke ukuthi mase sofika bese ke abanye bedonsa bebhekisa le abanye bedonsa bebhekisa le anohlala nilindile ngoba isikhathi asaziwe futhi ushembe uyofika nini ningathi mangabe umfundisi eyonicelela umhlangano bese lithi hayi ngeke uze umhlangano hayi usizofika yithini esaziyo yithini esizofika nina ukuphela nje ukulalela umfundisi wenu mayithi umfundisi usayonikhonzela kuyakhonzwa phela ebese ke nathi bese siyavuma kodwa kuloko angivumanga angazi noma naye wahambe ethokozile ngoba phela angizange ngivume ngasho ngesabatha ngizihamba ngomsombuluko wathi ngiya esiphi esihle ngoba umthetho kaShembe ekuqaleni uShembe wayengabatshela abantu yaphi wayebazuma abantu nami ngifuna ukunizuma manje iyoba ileyo umize nemhlangano emkhulu leyo kuhloba kaShembe kathathu unyaka umunye ekwazi ukuthi siyakhona noma kanjani kodwa le neminye imizi angisezukusho sena ubona ngami sengithi gulukudu ngoba phela indlela zakhe zaziwa nguwe ngiyathemba ukuthi mase sihambile lana nosala nibambene banibambene namhlanje kubeka baba ningavungamelani bazalwane ukuba ningahlulelwa bekani umahluleli umi ngasemnyango yes hayi iphelele baba ningavungamelani bazalwane ukuba ningahlulelwa awuthi umfundisi mayeseshela ukuthi awukhandwe umuzi noma wakhiwe umuzi kungabi khona abamvungamela umfundisi abathatha nabashumayeli abathatha abantu bethi hayi ayikho leyo nto akho Shembe uzofika lapho awuyena uShembe wena uShembe mina akunina nodwa enjalo umhlaba unjalo abanye bathi mase sofika badonse babhekisele abanye badonse kodwa ukuphekula biyona into ecashile uyiphekula into esemlonyeni womuntu engathi inkosi inganenza nibe munye ngezikhathi zonke ubaba mkhulu bani munye njengebumba lasimende nani yenzani nje ubaba mkhulu ningaphumi emthethweni wakhe nasemazwini akhe mayethi bani munye njengebumba lasimende aliqaqeki ibumba lasimende makwalihlanganisa nani ke bopha nani nibe yinto eyodwa nidonse nenganxanye ungabi khona ukudosisana bese nihlabelela ke isihlabelelo sala ekhaya esithi abantwana
uNkulunkulu waya ayathandana abantwana uNkulunkulu waya ayathandana awubangele bahlukane uthi bangele into efanele senze bantwana kufanele sithandane. Ithi ngoma akukho uxabana lapho kuyiphezulu. Kanti sisebenzela ukuyaphi thina? Masixabana la. Asinaxabani la kuze nakwelizayo sinaxabani. Kuba akukho uxabana kwelizayo. Lenzele ukuthi kuhlale kuheleza imoya ukuzwana phakathi kwethu. Bese kubonakala ukuthi namakholo. Into efanele ngayikhohlwa ningamakhono ukuthi la kukhona khona ubungcwele noNkulunkulu noSathane nokulahlwa kusuke kukhona. Sathane usuke khona ezofuna abakhe. Ngoba ngeke abafunde sebawinile laba bangali abangekho kunina. Manje inina esenimdidi uSathane kodwa niyafuna ukuya kuyena. Buyani bantwana baNkulunkulu isikhathi sisekhona. Into ekufanele fanele nikholwe ngoweqiniso niyeke ukuzenzisa. Futhi ningayithandi ikhundla. Isikhundla ube yisona esithanda wena. Uyabona bakhona la ningabonanga khona ngasolinye. Ubaba wayijela ukusho ukuthi ano buyisana nihlale phansi. Nibonisane ngomoya wokholo. NingamaNazaretha. Ukuze labantu abasivakashele babonele kunina ukuthi kumnandi kanjani ukuba yiNazaretha. Phela bayobona ngani. Akufanele
sigqoke kahle sigqoke into ezimhlophe bese omakhelwane bethu bathi awu uma kusonda nalo nathi siyongena ezulwini fanele sigqoke izinto ezimhlophe neyihliziyo zethu ngaphandle sibe mhlophe ngiyancenga ke bantwana benkulu lize ningayiboni lento yenu ngoba ifa leni lokuphila abaningi bayayifuna lento kodwa bafuna indlela yokuza la ekhaya ngoba nina ningabogcina umuntu uhamba yonke indawo efuna ukuphila kula sengiya ngasemaphathelweni bantwana baNkulunkulu ngiye ngiphatheke kabi mangizothiwa elinye iNazaretha aliziwani nelinye ngixakeka ukuthi labantu ngoba bangiBhayibheli noma bangisabelelo ngoba into ebalulekile la iBhayibheli nesabelelo okunye akukho ngoba namantombazana abangwa la ekhethwe ebhentshini abantu amadoda amayelo asuke banga amantombazana la ekhaya uma uyikhethile nje yakho awubangiso umuntu kuyona ubuye ngeenkomo zakho phela uma uyikhethile ungakhethi into yonankomo bese into wakayibanda libe yimbumba libe into eyodwa akuphela ukuhlebana esontweni aphele namanga ningavumi ke eNazaretha ukuthi omubi afeze inhloso zakhe ngani ngiyancenga eNazaretha buyani edukeni uyabona ukuhleba la isontweni sekukuningi akuphele ngoba ukuhleba kuyalibulala isonto manje lo muntu osuzomhlebela awumazi walandwaphi nini yinye into efanele ungayikhohlwa ukuthi mhla ufika la ekhaya wawuzokwenzani walandwaphi ngoba abanye bafika ngeindlela ushambe phela abantu balana ngeindlela ezihlukahlukene omunye ugula kusula odokotela kusula inyanga abese fika la ekhaya ayalelwa la ekhaya bese fika la ekhaya engabe wamisha izandla la ekhaya umuntu aphume la ekhaya sesindile ngoba la ekhaya khona ukuphila omunye uthunywa abakuba balele uthulini lomhlaba abangayibonanga le ndlela kaShem mabehamba le ndlela bese beyifica ngale ukuthi zayo bese kuthiwa hamba uyothumela abakini bakucelela ukuthi nokuthi bese ke efika la ekhaya ayifika ibone ngoba phela omunye umuntu onenhlanhla uvezelwa nina njengoba nihleli kanje uthi mayiqala enyathela nje bese ibona nayi le ndawo engithunywe kuyona ithi ngamakhetha kithi edanzo wacela into ethelelo wanikelela ukuthi nokuthi namhlanje ke bantwana baNkulunkulu hlangano yavala akekho la yedwa ozohamba ngaphethe lutho ngoba phela lemasizwe la siwe siulanda izibusiso
futhi masihlangela siwe sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Sizocela ukubombela ukuba sigeze izinto zethu zibe mhlophe njengengubo ezigqokile. Silungiseleke nonembeza. Asibe nothando lokuthandana nokuthubelana sisodwa. Asenze sihloniphane ubone ngisho umuntu olekude ukuthi abantu bayaNkulunkulu. Sengiphetha-ke bantwana kaNkulunkulu amazwi engishiya nawo yilawo. Ibani munye njengebumba lasemini. Nithandane. Bese ngiheleza umoya wokuzwana phakathi kwenu ngamakholwa. Noma ngafika sithi isivunguvungu singaniphephuli. Nkosi kusisizwe.